Awu, wey'ngane zakwethu, yabona ngibingelele bafowethu nodadewethu, hheyi bafowethu. Njengoba nazi-ke ukuthi umnabi usiyojoyina i-Raja bafowethu, hheyi iqembu laNabi impela lahlukana ukuhlukana, lahlukana ukuhlukana iy'ngane zakwethu. Eyi, yazi sometimes empilweni niqhathaniswa into encane kuphela umngani. Awubuke nje uNabi uthole omunye umsebenzi eqenjini nje eliphezulu engicabanga ukuthi ngabe wahamba nawo la madoda ngokwawo-ke bamenzela phansi. UNabi usethole esinye isikhundla-ke uyoba i-head coach lapha kwi-Raja Casablanca. Ngicabanga ukuthi izoba i-short term so far kwi-6 months. Bukela-ke kube isikhukhula esi-announce lo wekhosi ubani uKhazi. So uzobe ebambe isikhukhune-ke yena, cabanga kube yilo ubani uKhali uzobe lapha kwi-Durban City. Cabanga-ke la bantu laba bonke abantu abafika ngenhloso eyi-one for i-Chiefs, ngobude bendlela bahlukana futhi bonke and okubuhle nokubi phakathi kwabo kuwukuthi laba bowu-two, uKhazi nalo uBen amagama ayangihlula uyawaphambanisa. Shuthi uma bedibene bobabili kuzobe kuyidabi, kuzobe kuyidabi, kuzobe nje kuwumdlalo nje onzima kakhulu. Yabona shuthi i-Betway izobe imnandi next season and la madoda lawa uma edibane ne-Chiefs kuze futhi kuwumdlalo onzima ngoba naleya ekhona njengamanje ibiyiqembu eliyi-one nalapha. Angicabangi nje le nkinga esifakwa yona ngoba la madoda laba ngeke avume ukudliwa i-Chiefs, naloya okhona kwi-Chiefs ngeke avume ukudliwa yila madoda. Sekosebenza ikhwalithi kuphela ukuthi wena uphethe yiphi ikhwalithi, yabo. Hhayi lawa phela ziyabuya iy'ngane zakwethu, hhayi kubi, hhayi kubi bafowethu, hhayi into esiyenziwe la madoda le sizini, hheyi kuzobe kunzima kakhulu. Kodwa nje hheyi siyayibongela iy'nsizwa bafowethu, umsebenzi omuhle mawuqhubeke bafowethu. Cha zona ziyisebenzela iqembu i-Kaizer Chiefs noma ingadobhanga kukhaphuke kule sizini, kodwa nje cha umdlalo omuhle ziwuphathile bafowethu. So number 3 nje yizo. Sibonge bafowethu, sibonge nodadewethu, nibe nobusuku obuhle iy'ngane zakwethu.